Nabo ngithabashayelwe ngani na? Ngithabashayelwe ngoba babe khona la ukuzosapota bani nina. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ube nomzali ongakazali ngisho ekhempini lapho phepha khona. Ungagcini lapho uthi wenze futhi umcimbi ongangalona onjengalo. Aqeda ungezizwe ukusapotwa kwawena. Umtshengisa nje lento oyenza unjani uyayithanda angalibeki. Bese ke iphutha elinye ngilibeka nakini phela angithi. Ukuthi phela umuntu oqala ufuna kamema abazali uwe wena osukuzayo. Angithi. Ikakhulukazi ke laba balapha endaweni angithi. Abalapha nje kwaNongoma fanele abazali laba babulala inyoka. Bazobona ini into enziwa yini ingane zabo. Yezwakala. Lo hawu ngizowunaka ngathi anguzwanga nezwe. Ngoba angiwazi usho ukuthini. Kodwa ngiyagxeka ke lokho niyezwe. Angikuthandi. Kodwa bese ngibe ngivuma futhi ukuthi phela kuseyisikalo bafowethu. Uma into iqala kanjani? Kanje. Iqale kancane. Lena akayiqalanga kancane ubani nani njani? Ibaningi. Yezwakala. Kodwa sisayiqala phela ngoba nibaningi nina kodwa abazali benu asibaboni phakathi kwethu. Nakho ke lokho ngiye ngubize mina ngokugedla ihlekisa ngoba ngijwayele uphathe emcibini onjena. Ngithi ubugedla ihlekisa lokho ukuthi ngizofika nguphathele ingane yakho, nginginomehlo ngufundisele ingane yakho, ngingalale ebusuku qede kuthi manginomcimbi onje ungafiki nje nakanye. Wena. Ukuthi uzothi nje siyayibona lento ezayo, ngiyayisupporta futhi. Ungezwe. Yezwakala. Ukuba khona ke ngabe ngithi ayisukhohlisana ihlomelene bafowethu. Uma lento ningahambisani nayo, velani obala qala sifuqa sonke. Noma ke umzima esibhekene nabo kubonakala bafowethu ukuthi bukhona ngoba sizama ukuphenya umeno. Umeno ngokuzama ukwakha indlela endleleni noma endaweni eneminyaka ngaphezulu kwekhulu yavaleka. Ukuvaleka kwemicimbi enjengale yavaleka ukuphela noma ukufika kwesikhathi la uqeqayo ephelelwa amandla edingiswa. Phesheya. Le micimbi enjengale kwangathi yenza njani iyaphela okugcina. So ke okwamanje siyabonga esilweni esikhotheme ukuthi sizame ngawo wonke amandla ukuthi sivundulula lento phansi siyibuyisa ibe njengoba injalo. Engicabanga ukuthi namanje lokho okwenzeka la umthandazo waso ukuthi lento ekanje ibe khona. Sasise sithi uma sikhona sithi mina mangabe kukhona into elingangikhumbula ngayo njengenkosi. Sisho ngoba boniwa amakhosi enikeza imoto enikeza zonke izinto ngoba kuthiwa kubongwa ini kupresentwa ini inkosi lokho kuhlale kunikwaga amakhosi onke. Sasithi mina ngathi uma ngakhona into enganginikeza le ningangipha lokho ukuthi ngenze lokho ekushoyo. Amazwi lawo kaBheshani. Yezwakala bangani bami. Angithandi yazi ukukhuluma nabantu abasekudeni. Angazi ngicela niyilalele lento ngoba igudle endaweni zonke. Kancane le ngiyaxolisa ukungena abangangazi uNdebele. Umuntu kaNdebele nami ngikhamba ukhosi bakaNdebele kwaCele. Kodwa ngithunywe yibo la ngilethe uthando lokuthanda abantu abasha ngenxa ukuthi lemicimbi enjengale ngihosi yayo. Phesheya kwaCeza uLundi lonke. So ke sazana noma nini ngisifusile. Sihlangene khona kunje. Umkhuleko kwami noma ifiso sami ukuthi singagcini sibamba amantombazane kuphela. Baba abafana. Ngoba uma ngabe sizobamba amantombazane abafana bengeke siyadlala bafuni. Yazi somdlalweni. Uyadlala ngoba lokhu ukwenza umeso usike kancane ngapha kancane ungasiki. Ufana nomdlalo bafowethu lokho. Ngoba umuntu ozoganwa lezi ingane akekho la. Wenza yonke into ongayicabanga ukuthi uyayenza ngaphandle. So nabo badinga ukusondezwa, baqaqade, bashapewe nawo baxhozwe ukuthi umfana naye kulindele ukuthi aphile kanje. Umfana kulindeleke ukuthi aphile kanje.
naye afundiswe njengoba nani ninjani nifundiswa. Naye afundiswe njengoba nani ninjani khona bangangizwa ngisekuphela ushabala. Nabafana funeka bafundiswe njengoba nani ninjani sifundiswa. Yebo, ngoba akekho umuntu ozalwa engumfazi angithi. Kodwa umuntu wenziwa kanjani? Uyakhandwa ukuze abe yini? Umfazi. Akekho futhi umuntu ozalwa eyini? Eyindoda. Kodwa umuntu njani? Uyakhandwa